izikhathi lapho usuku luthula, kungathi izulu limi phezu kwami. Ngibuka phansi, ngibale ngikudlule, ngikhohlwa ukuthi wena usaphala. Kunezikhathi lapho inhliziyo ivaleka njengendlu engenamoya, kodwa wena ungena ngobumnene, njengokusabulunguza ngenhlamvu yelanga. Ngifuna ukuphetha indaba yami, uma wena usayibambe ngezandla zakho. Oh, ngifuna ukuvala ikhasi, uma wena usaphala ngothando. Kusengakhanya empilweni yami nami, uma wena Jesu useseduze. Kusengavuleka nalapho ngingazi, ngoba izinsuku zami ziphethwe nguwe. Oh, kusengakhanya empilweni yami nami, akukhulumi izolo kuphela. Umusa wakho usangisa ngegama, kusho ukuthi akukapheli ngami. Ngifunda ukuthi indlela kaNkulunkulu azihambi ngentando yethu, zifika kancane zingabonakali, njengembewu elele emhlabathini. Ifunda ukuthi ukubambezeleka akusho ukuthi ulibele mina. Mhlawumbe ungilungisa ngaphakathi, ngaphambi kokungiholela phambili. Angifuni ukuphetha indaba yami, uma wena usayibambe ngezandla zakho. Angifuni ukuvala ikhasi, uma wena usaphala ngothando. Kusengakhanya empilweni yami nami, uma wena Jesu useseduze. Kusengavuleka nalapho ngingazi, ngoba izinsuku zami ziphethwe nguwe. Kusengakhanya empilweni yami nami, akukhulumi izolo kuphela. Umusa wakho usambiza ngegama, kusho ukuthi akukapheli ngami. Angisafuni ukushesha ngize ngiphuthelwe izwi lakho, angisafuni ukulwa nezikhathi uma wena usebenza kuzo. Uma namhlanje kungelula, ngizohlala ngikhumbula ukusakuthela imvume ebusuku kufika ngesikhathi sami. Kusengakhanya, uma uJesu esekhona. Kusengakhanya, akukapheli ngami. Kusengakhanya empilweni yami nami, uma wena Jesu useseduze. Kusengavuleka nalapho ngingazi, ngoba izinsuku zami ziphethwe nguwe. Kusengakhanya empilweni yami nami, akukhulumi izolo kuphela. Umusa wakho usangiza ngegama,
kusho ukuthi akukapheli nami. Ngizolinda ngingaphuki, ngizokholwa ngingaboni, ngoba uma wena usekhona kusengakhanya.